In the Bankulu. Siyabonga nguye unguye ngibabingelele abangcwele egameni lenkosi unyazi lwezulu amen. Ngibingelele kubaba umfundisi bashumayeli abakhokheli abakhona nabangcwele bonke egameni lenkosi enkulu yobuhle bokuphakama unyazi lwezulu amen. Siyabonga baba ufakazi, siyabonga siswele imlomo kuphela amagama zinsizwa zendaba enkulu bantwana bonyazi lwezulu. Yazi ngizwa ngifikela uvalo. Hayi nisazomenywa yithi. Amen. Sazomenywa yithi kwaMpukunyoni. Lokhu kubonga siyokwenza kwaMpukunyoni ngomsebenzi omkhulu eniwenzile uNkulunkulu efake uthando ezinhlizweni zenu nenzela umfundisi. Ntwana benkosi ukungena ezulwini ithi incwadi ukukholwa ongenamsebenzi kufile. Lokhu enikwenzile ngiye ngithi mangikhuluma nalezi insizwa uNkulunkulu azakhumbule amathambo okhokho benu ngalomsebenzi eniwenzayo. uNkulunkulu engene ezinhlizweni zenu unyazi lwezulu. uNkulunkulu azanikhumbule. Ngiye ngisho njalo namanje ngisho njalo bantwana benkosi baba ufakazi ukuthi uNkulunkulu unyazi lwezulu agqibe izisele uma bengakafiki okhokho benu la kwafanele befike khona. uNkulunkulu abakhiphe esigodini sosizi ngomsebenzi omkhulu enawenza kithi kwaMpukunyoni liwenzela ubaba umfundisi. Anginawo amagama amaningi bantwana benkosi, kubonga nje kakhulu bantwana basezulwini. uNkulunkulu anibusise. Ngicela kuye kwehlala ngezansi. Amen. In the Bankulu.